Hayi, yona ikhona inkinga la. Angazi noma indlela acquirishwa ngayo knowledge noma isystem acquirishwa ngaphansi kwayo. Angazi kodwa khonto off nje. Yazi ukuthi lento yokuye university. Ey, akudingeki ukuthi uzuye khona ukuze uthole imali. Like yokuphila. Yabo. That is not one way to do it. Ukuthi kumele ukuthi uye university. Ngicabanga ukuthi manje sisigabeni la khona ekumele si-acquire khona i-skill. Sibe a skill based, you see? Because I can stay for 12 years esikoleni ngibuye ngizo-eda ngo4 years ngaphezulu. Only to sit at home naleyo degree. Mhlambe futhi senginesikweletu sika NSFAS lapho noma ne-student loan nje sase bank. Kodwa futhi angina income. Kodwa futhi ngine stress. Mhlambe kuphinde kwenzeke ngiyithole nje ngiyoshaya ithili noma ngishayile itekisi noma ngenze noma yini nje engangingayenza ngisho ngingasiqedanga isikole. Bese ngithi mina ikhona ke into off lana ke. Ekumele ukuthi siyilungise ngalesi sikhathi. Ubengele lo changes akasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esiwa khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazile uyabona. Abo into eyenzeka layo la. Yabona iAI yenze kwa seamless uku-acquire knowledge within a short space of time. And iAI isivule amehlo ngenye indlela. Yenza into eziningi za obsolete. Kwa ukuthi kumele ushintshe ungene kwi-information age, usuke kwi-industrial age. Yayizwa lona. Yonke into manje as the tips of your fingers. Uyabo? Hey. Khona into emele ukuthi siyilungise la. Yabona ama institutions lawa, ama educational institutions lawa aya accredita yezo ukuthi wena accredit uphethe iphepha nje. Wena lik-accreditayo ukuthi uyakwazi ukwenza lokho. Kodwa ngalapha ya kwi-job market yazi bafuna i-experience lapho. Bafuna i-evidence ukuthi uyakwazi ukwenza lento le. That is why mina ukube kuthiwa angiphumelelanga kulento ika grade 12 angifikanga nje kwakona. Vele iplan yami ngika grade 11 iyayisibheke college vele. Ngoba ngabona ukuthi yazi ku practical lapha